Sanibonani, lo okhulumayo uLusindiso wakwaMazibuko uyobe enisiza enilekelela ngesiZulu ulimi lasekhaya. Namhlanje sizobheka iy'nkondlo bafundi eziyingwadla kakhulu kwabaningi. Abaningi bahlezi bekhala bethi hhayi, mina vele iy'nkondlo vele ngiyazi mina, hhayi angizazi iy'nkondlo. Namhlanje sizocubungula iy'nkondlo ngendlela elula kakhulu nangendlela ezonisiza ezonilekelela nikwazi ukuphendula imibuzo yenkondlo. Okay, iphepha lesibili, amanothi enkondlo. Namhlanje nginiphathele amanothi enkondlo achazwe kahle. Ngicela nani ngawabhala azonisiza niphinde niwafunde, azonilekelela uma seniphendula imibuzo yenkondlo. Izinhlobo zezinkondlo, siney'nhlobo eziwu-9, cishe ziwu-9 zey'nkondlo. Ukuthi ngiy'bale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, ziyi12. Siney'nkondlo iy'nhlobo zey'nkondlo eziyi12. Azizweni ngokuhlukahlukana kwazo. Sinenkondlo ekuthiwa i-elegy. Inkondlo ikhuluma ngokufa. Uma uthola inkondlo ekhuluma ngokufa, kusuke kuyi-elegy igama laleyo nkondlo leyo. Once wathola nje inkondlo la kusuke kuthintwa khona ukufa, uma webuza uhlobo lini lenkondlo, i-elegy. Amamaki akho njalo lawo, indlela waqoqa ngayo. Sinenkondlo ekuthiwa i-lyric. Inkondlo ekuthiwa i-lyric, inkondlo lapho imbongi yethula imizwa nemicabango yayo. Lapho imbongi isuke ithula khona imizwa nemicabango yayo, kusuke leyo nkondlo ibizwa ngani? Nge-lyric. Sibe nani nesonethi. Inkondlo enemigqa ewu-14. Le bayithanda kakhulu ukuyisebenzisa-ke le nkondlo le isonethi. Siyithola nje njengoba sobe sibuka iy'nkondlo ey'misele. Bayayithanda kakhulu kubo, bazokubuza futhi uhlobo lini lenkondlo. Kumele into yokuqala nje wena ubale imigqa ukuthi mingaki. Once imigqa yabo u-14 sekuyini? Isonethi. Sinenkondlo ekuthiwa i-epic. I-epic lona inkondlo ekhuluma ngamaqhawe aphila emlandweni. Yabona njengenkondlo le yaShaka, ngicabanga nizoyithola futhi kuy'nkondlo ey'misele. Igama laleyo nkondlo yini? Uma bekubuza uhlobo luni lenkondlo i-epic noma ikhuluma ngani? Ngamaqhawe, abantu bomlando abenza umlando ngeminyaka edlulile. Uma kuthiwa iqhawe kusuke kukhona into impela osuke uyenziwe njengenkosi uShaka. Sibe nenkondlo ekuthiwa i-satire. I-satire inkondlo egxekayo. Uma uthola inkondlo ilokhu igxeka ngento ethile, ilokhu igxeka ngento ethile, mhlawumpe izogxeka ngamasiko, ilokhu iyagxeka. Leyo nkondlo leyo siyibiza ngani? Nge-satire. Ukugxeka ngamanye amagama, uma ungakwazi ukugxeka, uma kuthiwa ukugxeka sikhuluma ngani? Sikhuluma ngomuntu osuke ngathi ngayibeka kanjani nje ngale ndlela enizoyi-understand-a ngayo. So uma inkondlo kuthiwa uyagxeka, isuke ibheke isayidi elilodwa, yabo? Isuke ilokhu ingayibheki amasayidi awu-2, isuke ibheke isayidi elilodwa, igxeka lelo sayidi ngazo zonke iy'ndlela, isuke ingalifuni nje lelo sayidi lelo. Mhlawumpe izogxeka ngamasiko ukuthi amasiko izowabeka amabala ngazo zonke iy'ndlela. Yikho-ke ukugxeka-ke lokho. Lawo into esuke ibeka amabala ngazo zonke iy'ndlela ungayifuni. Sikhuluma ngokugxeka. Inkondlo ezenkolo. Sinenkondlo yezenkolo, ithinta umvelinqangi neBhayibheli. Angithi icacile. Izibongo zesimanje. Kungabongwa umuntu osaphila okanye indawo. Sinenkondlo ekuthiwa izibongo zezimanje. Uhlobo lenkondlo kusuke kubongwa umuntu osaphila okanye kusuke kubongwa indawo ethize, njalo njalo. Sinenkondlo elandayo. Khona inkondlo elandayo kusuke la ixoxa indaba, iba nesingeniso, umzimba nesiphetho. Inkondlo isuke ixoxa indaba-ke elandayo. Kumele uzame ukufunda nawe ukuthi ixoxa kanjani leyo ndaba. So inkondlo elandayo-ke la. Wathola nje inkondlo esuke ixoxa indaba, uma uyizwa imbongi ihaya inkondlo yayo uyizwa ngathi ixoxa indaba, inkondlo elandayo. Yizo-ke iy'nhlobo zenkondlo lezi esinazo ey'nkondlweni, iy'nhlobo zenkondlo. Lezi suke iy'nhlobo nje lezi. Kubalulekile nazo ukuthi uzazi, ungayithathi kancane noma banokubuza nje befaka amamaki amabili kuthiwa uhlobo lini lenkondlo. Kumele wazi ukuthi nazi iy'nhlobo zenkondlo esinazo
kumele uzazi ukuthi eliji ikhuluma ngani njalo njalo uze uyofika kwinkondlo elandayo. Singaqhubeka. Ake singene kuwo ama-notes ethu-ke bafundi enginiphathele wona namhlanje. Ngiyiphendula kanjani imibuzo yenkondlo? Nayi indlela esiphendula ngayo imibuzo yenkondlo. Funda isihloko senkondlo, isikhathi esimbalwa, uzame ukuthola ukuthi kukhulunywa ngani. Ubuthi nje uma unikeza inkondlo ucela umhlophe, uzame nje ucabange ngempela ukuthi izokhulunywa ngani kuleyo nkondlo leyo. Kumele usifunde nje isikhathi esimbalwa nje ulokhu usifunda ucela umhlophe, uzame nawe ukuthola ukuthi kukhulunywa ngani, kuzokhulunywa ngani kuleyo nkondlo. Funda inkondlo ukuze uthole ulwazi ngokuqukethwe. Funda-ke le nkondlo leyo abasuke bekunikeze yona ukuze uthole into ekukhulunywa ngayo, ukuze uthole ulwazi okusuke kuqukethwe. Funda imibuzo ukuze uthole umqondo walokho okubalulekile embuzweni. Funda imibuzo ukuze uthole umqondo walokho okubalulekile embuzweni, walokho kusuke kubuzwa. Funda imibuzo ukuze uzophendula into ebuziwe, ungaphenduli ngokucabanga kwakho, uphendule into enjani esuke ibuziwe. Manje usungaqala ukuphendula imibuzo. Uyiphendula kanjani leyo mbuzo? Qala ngombuzo wokuqala, udwebele igama okanye amagama asemqoka embuzweni. Lawo magama esiNgisini njalo ukusebenzisa ukuthi ama-keywords. Zama ukuthola lawo magama mase uyawadwebela embuzweni ukuze uzophendula into okuyiyona yona. Yenza la magama asemqoka akuholele empendulweni yombuzo. Yenze-ke la magama la akudwebelele aholele ekutheni uyiphendule into osuke ubuzwe yona. Ngaphambi kokubhala phansi impendulo, zibuze ingabe impendulo yami iphendula umbuzo yini. Zibuze-ke bafundi ukuthi njengoba sengizobhala le mpendulo ingabe iphendula lokho okunjani okusuke kubuziwe. Asiqhubeke. Okay, yini inkondlo? Yini-ke inkondlo bafundi le hlezi niyibona kuthiwa kukhulunywa ngenkondlo. Yini inkondlo? Inkondlo iyindaba exoxwayo kusetshenziswa ulimi lobunkondlo. Indaba exoxwayo kusetshenziswa khona ulimi lobunkondlo. Ingabhala umfishane noma umude lapho imbongi isuke yenake khona imizwa, imicabango, imibono yayo ngento, ngomuntu, ngendawo, isimo esithile, ngenkolo, ngamasiko, ngemfundo, njalo njalo. Umuntu okusuke ebhala inkondlo sisuke simbiza ngani? Ngembongi. Imbongi ebhala inkondlo. Basichazela indlela esingayibhala ngayo inkondlo. Basichazela indlela esingayibhala ngayo inkondlo ukuthi imbongi uma ibhala inkondlo isuke ithinta lezi zinto lezi ey'balwe ngenhla. Imizwa, imicabango, njalo njalo. Asiqhubeke. Umbhalo wobunkondlo ubekwa ngolimi olunkondlozayo. Umbhalo wobunkondlo ubekwa ngolimi olunkondlozayo. Ngeke ufunde inkondlo nje ulambile nje uzofunda nje ufunde. Kumele nje uma ufunda inkondlo uyizwe ukuthi uyayihaya, usuke uyihaya inkondlo. Kumele nje unkondloze ulimi lakho buhluke ngendlela osuke ufunda ngayo ini imibhalo emide njalo njalo. Kodwa ulimi lenkondlo sinjani? Siyalihaya. Kumele ufunde ngendlela yobunkondlo, usebenzisa ini? Ulimi olunkondlozayo. Umyalezo wembongi ubekwa ngamabinza. Umyalezo wembongi-ke ubekwa ngamabinza, kusebenzisa amabinza okanye yini? Igaba. Kodwa sijwayele ukuthi amabinza. Asiqhubekeni. Nanka-ke amasu esinawo ubunkondlo, amasu obuciko. Mfundi, bheka nanka amasu obuciko angezansi azokusiza ekuqondeni kangcono inkondlo ngamafuphi. Yabona-ke amasu bafundi ayakusiza ekuqondeni inkondlo ngamafuphi okanye ngendlela enjani osuke uyifinqa ngayo inkondlo. Izokusiza ukuthi ukwazi uyifinqa inkondlo, uyazi ngendlela yakho, uyibeke nangendlela yakho. Nanka-ke amasu azokusiza. Ngizowabala la masu okwanamhlanje, kodwa kusasa sobe siwabheka nga-1 ukuthi uma kukhulunywa ngethoni ngani yini leyo. Kwanamhlanje ukuthi nginibalele la masu asetshenziswayo azokusiza aholele ukuqonda inkondlo ukuthi ikhuluma ngani nokuyifinqa ngamafuphi. Okay. Sinani?
amasu obuciko enkondlo sinani imifanekiso mqondo, sinethoni, ukuxhumana, imvumelwano, impindwa, ukuphindaphinda, impindamqondo, amasu okusebenzisa isimo, umsindo, ifanamsindo, isigqi, impindwa, nefuzamsindo, i-enjambment, isizura okanye isakhiwana. Lamasu lawa engiqeda kwabala manje siwabheka kusasa nga-one nga-one ukuthi achaze ukuthini. Singaqhubeka. Okay, yini amasu obuciko? Makukhulunywa ngamasu obuciko kusuke kukhulunywa ngani bafundi? Nawa-ke amasu obuciko. Amasu obunkondlo asetshenziswa imbongi ukugqamisa izinto eziningi enkondlweni. Amasu la makukhulunywa ngamasu lezi zinto ezisuke zisetshenziswa imbongi ukugqamisa izinto eziningi enkondlweni. Isuke igqamisa okanye igcizelela izinto eziningi ezisuke zikhulunywa enkondlweni. Suke sisebenzisa amasu-ke. Imbongi uma iqamba inkondlo isebenzisa izimpawu ezahlukahlukene zamagama ukuveza imizwa nemicabango yayo. Lawo magama asebenziswayo kuthiwa izimpawu zenkondlo. Sinendlela imbongi inendlela isebenzisa amasu ukuze izobhala inkondlo yayo, ukuze futhi izoveza izinto eziningi enkondlweni. Ukwazi nawe ukuqonda ukuthi inkondlo bizama ukuthini la, isebenzisa amasu-ke ukuveza imizwa yayo, imicabango yayo, nazo zonke izinto isebenzisa amasu obuciko. Okay. Namhlanje angifuni-ke inkondlo ukuthi siyiphuthume kakhulu, kodwa kubalulekile ukuthi siyiqonde, siyi-understand-e ukuze sizokwazi ukuphendula imibuzo. So kumele ngigcizelele ngama-point futhi kumele ngizame ngayo yonke indlela ukuthi nginilethele ama-notes azokusiza, azokulekelela futhi ngiwachaze ngamafuphi. Ngizame ngayo yonke indlela futhi ngingayiphuthumi. Okwanamhlanje bokuthi sibheke nje nazi nje iy'ndlela ezisetshenziswayo ukuthi ngilifake sibe segiyeni lokuthi njengamanje sesiyobheka iy'nkondlo. Lama-notes nje amancane ukuthi nje nivule iy'ngqondo zenu nanokuthi niqonde ukuthi manje sizongena egiyeni lenkondlo. Kusasa sesizoqhubeka la sibheka khona isakhiwo sangaphandle, isakhiwo sangaphakathi. Sobe sesibala lamasu la engiqeda ukwabala ubuciko la sobe siyachaza nga-one nga-one ukuthi mawukhuluma ngesizuru okanye isikhawu sukhuluma ngani, imfanekiso mqondo njalo njalo. Sobe sesiwabala ngamaphuzu ukuze niwaqonde no-understand. Emva kwalokho sobe sesiphendula imibuzo yenkondlo. Okwanamhlanje ngicabanga ukuthi siphelele lapha isifundo menginiphathele sona sanamhlanje ukuthi nginifake egiyeni lobunkondlo ukuthi sizobheka iy'nkondlo. Okay. Ngithi angibonge isikhathi senu, ngibonge ithuba leni. Ngigqugquzele njalo abafundi ukuthi nina nenza isiZulu ulimi lasekhaya. Kubalulekile ukuthi ningasithathi kancane. Noma ungawashaya ama-distinction akho wonke, wafeyila isiZulu, ufelile bafundi. Okay, ngibonge ithuba lenu. Gqugquzele njalo nalabo abangasithathi isikhathi sabo ukuthi bebe serious encwadini zabo zesikole. Ngiyanigqugquzela ngithi focusani ingaze kube late. Kunzima mase kulate ukuthi ungabamba i-content from term 1 until uze uyofika kwi-prelim. Ingakho kumele usebenzise lesikhathi ngendlela okuyiyona. Ngicela njalo ukuthi nisupporte iprogram yethu, ni-like ivideo, ni-subscribe, and comment. Okay, siyabonga kwanamhlanje.